Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. If ufuna ukuhlezi updated ngezinto ezenzeka khona la eMzansi, thanje subscribe le channel and uklike i-bell for ama notification. Ivideo yethu namhlanje ngayi lapha noNkanyiso Makhanya odlala indawo kaNjeza kuZalo. Khona ama picture akhe kuNjeza ade lokho trend aposte uSomizi ku-Instagram. Naye kuNjeza wapostile kwi-account yakhe. Lama picture ke impela confuse abantu abaningi. Nethemba kuthiwa ubona lapha escreenini ngizokufakela ukuze wabona wonke. So uNjeza bena lapha noSomizi babona la bese clubini na laphana uMoshendiya. I hope abantu abaningi bayamazi. So abantu abaningi bayibuzileke impela imibuzo ukuthi ahlahle zikhiphani ngoNjeza. Ngabe ahlahle uNjeza uyiliphi? Mangithi uyiliphi, I hope to understand ke mangibuza ukuthi uyiliphi because khumbula kuqala ukuthi wayewa trend ekhiphenye ivideo etwerk. So abantu abaningi bakhuluma ngale video impela bayibuza ukuthi ahlahle uNjeza uyiliphi, ngawe ahlahlena ukuliphi side. So abantu kade beyibuza ke impela indaba yakho nje. I hope to wabona nje lawo ma picture and ufu wabukusise kahle ukuze ubone everything abantu ade bekhala ngayo. So kube nama comment amaningi impela ngayo indaba yakhe uNjeza. Abanye bayasho impela bathi uNjeza siyona indoda, abanye bayasho bethi maybe uNjeza udate naye lapha na uSomizi. Khumbula impela ngale video yakhe uNjeza le ayikhipha ngayo lapha nyaka 2019 la etwerka khona le